Into ebuhlungu kakhulu kule nkonzo yikho lokhu engikushoyo ukuthi uthi usenkonzweni le esikuyona ubucabanga kwaDlamini, uthi ukwaDlamini ubucabanga lapha ekhaya eMachunweni. Ngesikhathi singale endlini yakhe yokugcina ngibonile kufika abantu kwathiwa abakwaDlamini bezokhala eMachunweni. Ngabona ukuthi kunzima kakhulu uma uzoshiya ekhaya besemanzini uye kumakhelwane esemanzini, kodwa kube kufanelekile, kube kunjalo, kube kudingekile. Le nkonzo esikuyona inkonzo ebuhlungu kakhulu elandela ingozi evele lapha eMpangeni. Okulukhulu ukuyichaza ukuthi bekade kukhona ipholo eliqhamukaphi makwenze njani libheke kuphi ma bekhuluma-ke bechaza yadlula nemiphefumulo le esingayo manje. Lokho nje kukodwa uma ukubuyisa ukucabanga uyabona ukuthi into yokuqala ufikelwa yiyo bese ngekho isidingo sokuthi ingozi enjengale yenzeke in the first place. Uma bekuthiwa lamaqhawe amabili, lamaciko amabili ebebheke emsebenzini wokunandisa, wokwenza impilo ibe yilento esiyifisayo, kulukhuni ukuchaza ukuthi ipholo belibheke kuphi uma usuqhathanisa ubusuthi besingekho ngempela isidingo, ubususola sengathi uthi kodwa uSathane akasebenzisanga leli pholo ukuthi libe yinkemba yokuthatha imiphefumulo yalabafowethu ngendlela engalunganga. Uma ususho njalo ubusuthi uphi uThixo, ubeke uphi uNkulunkulu, ngoba kufuze ukuthi abe ngaphezulu kukaSathane ngaso sonke isikhathi. Kodwa-ke imibuzo nje siyibuza bese siyishiya singayiphendulanga, ngoba asithandi ukubheda, asithandi futhi ukusola uNkulunkulu noma kunje. Amaqhawe lawa ashiye ngokukhulu ukuzuma, kade ungakaze uzucabange ukuthi kungathi uSicebi akasekho uma ngingasebenzisa lelo gama, ngoba kuhamba kuhambe kufike nakuwo amaciko la uthi khona labantu bohlale bekhona ngaso sonke isikhathi, ngoba bahleka nathi sonke, basihlekisa sonke, basijabulisa sonke, basichitha isizungu sonke, benza kube mnandi noma yikuphi, noma babuka kude, noma balalela emsakazweni. Manje-ke abantu abanjalo awufisi ukuthi bangabikho kusasa. Sihlangene nganoma yikuphi okunye ongakubala, kodwa nje kukonke kubuhlungu okumangalisayo, yingakho sithe sonke masibe khona. Ubuciko-ke bakwethu yinto engahleli noma ubani, ehlela labo uNkulunkulu ababusisile ngokwethalente, wababusisa ngokuyimisela, wababusisa nje ngokuthi uma becula ngamazwi abo, uma benyakaza bangafani nami. Mina ngiyazazi bakwethu ukuthi noma ngenzani nje okuzama ukujabula, akekho umuntu onganginaka, ngavele abantu bayibhekele eceleni nje ngoba akukho khona. Uma ngithi ngiyazama ukucula, hayi nakhona abantu abangaphandle bangazama ukumemeza ukuthi kwaze kwabuhlungu ukulalela lo muntu, ngoba akuzwakali, akukho bumnandi, kuzwakala nje inkinga. Sebake bangitshela-ke nangelinye ilanga, ngathi ngiyacula kwenye indawo, bathi hayi cha, ngabezithi uyakwazi ukukhuluma khona, kodwa hayi kuyeke lokhu ukucula, ngoba hayi engathi thi akuyile ngalapho. Ungangihleki baba uMthembu. Khuluma iqiniso. Abaculi ngasemkhakheni wamaciko nje wonke, nobuciko nje ngokuhlukana ngemkhakha, abantu esibathandayo, ngakube ukhuluma ngohulumeni kazwelonke, ukhuluma ngohulumeni wesifundazwe, ukhuluma ngohulumeni wasekhaya, uma nikhuluma nje kanje, njengoba umfowethu kade chaza ukuthi kukhona izinto ezibalimazayo kule mboni noma kule industry, bafanele ukulalelwa, bafanele ukunakwa. Hayi nje kuphela iminyango efanele, kodwa bafanele ukulaleleka yibo bonke abantu abaimisele ukubambisana ne-industry njengenye yama-industries abalulekile ngempela. Uma ubala ikakhulukazi umculo womaskandi, ithina esesikhulile kusuka kude la khona ibingekho into ngathi uyayikhuluma ngendaba yale industry, uyeke-ke nje ukubala uthi uzokhuluma ngomuntu, ngoba ube nake ubani ngaphandle kwabantu bangakubo? Bekunendabani? Ubani ube nendaba nabo? Ngoba bekuyinto esemuva, bekuyinto ephansi, ebukeleka phansi, kungekho umuntu oyinakile. Ngakho-ke kuyizwi ngempela ukuthi nifanele ukunakwa, nilalelwe, ngoba noma kunzima kunjalo, kodwa senithathe le industry nayibeka ezingeni lomhlaba wonke, ngoba abanye benu sebeyahamba nalomculo nalobu buciko baye emazweni aphesheya. Ngisho ukuthi into ibalulekile, ibaluleke ngoba isiphesheya. Ngikhuluma into ekulo leli phesheya esikulona, ngoba iyasihlanganisa sonke. Sinolwazi lokuthi zimangazini egilwa ile industry ekutheni abantu bakithi bajabule. Ngakho ke into esiyisekelayo sonke, omfazi omnyama nabanye asebedlulile emhlabeni nabanye abasekhona, sebewubeke ezingeni lakho, nasivuma sonke ukuthi umaskandi wolunye lohlobo olwezinhlobo ezibalulekile zobuciko eNingizimu Afrika kanye nasemhlabeni. Ngakho-ke uma nikhuluma, ningathathi ngokuthi ukukhuluma nje, kodwa ukukhuluma okubalulekile, okusekelekayo, okuzwakalayo. Uma-ke ngigcina, ngiyafuna nje ukuthi sihlangane lapha ekutheni abakwaMchunu nabakwaDlamini bayimukele imiyalezo ephuma kithi, noma singaphakathi emndenini noma singaphandle kwemndeni, ukuthi sibuhlungu sonke njengoba sikhona. Ikakhulukazi sibuhlungela bona ngokwenyama abazala lezi nsizwa ezimbili abayikhulise ngezandla zabo, nani njengomphakathi enibasekile nakhomba ukubathanda nokubasasela kulezi zinto akade bezenza baze bafike la khona wonke umuntu ethi banekusasa eligqamile, ikakhulukazi ekuthatheni uMsinga, ekuthatheni KwaZulu Natal nasekuthatheni iNingizimu Afrika ibekeke kumap yomhlaba njengoba kufanelekile. Ngakho-ke laphaya kwaDlamini, lapha eMachunwini, asikumukele ukuthi kusale usizo olufanayo nakithi sonke emphakathini njengoba sikhona. Ubuhlungu ke benu ubuhlungu bethu, enikuzwayo konke siyakuzwa, sinithwalisile lobu buhlungu. Ngakho ke aninodwa. Yilokho nje kuphela esingakwazi ukukhuluma sikushiye njengomyalezo, ukuthi kubo bonke lobu buhlungu enibuzwayo, yazi ukuthi munye udokotela, isikhathi. Kohamba kuhambe, ngesinye isikhathi kube ngazi ukuthi kuyakhohlakala, kodwa ke kungekhohlakale, kodwa kubuhlungu kungasafani. Ngakho ke egameni lethu sonke sithi nje akwehlanga lungehli, uNkulunkulu abe nani. Siyabonga kakhulu. Sesho sonke. Thini kamehlo thini ophezulu ekwasini lento awuthibone abakhwele abakhwele yabo befuya ekwasini Ake ngisho. Ithi ithemba lami. Ufuna sinyakaze sonke simcelebrate. Ufuna simcelebrate sinyakaze sonke. Hayibo, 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 hayibo. Awuthi isandla, awuthi isandla. Wathi suka khona. Wathi suka Wathi ningesabi. Wathi suka khona. Wathi ningesabi. Shana nabo. Sohlangana phambili. Wathi ningesabi. Shana nabo. Sohlangana phambili. Hayibo, hayibo. Asiphelelanga kushoda uphumza akekho la. Hayi, hayi, asiphelelanga. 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 Asisho. Awu ingoma. Awu ingoma. Hosa, hosibayalani. Phakamisa, phakamisa, phakamisa. Angikuboni ngapha. Hosibayalani. Phakamisa, phakamisa. Lalela. Bakhona yini omama ngaphakathi? Thina-ke nabanye sizoduduza ngithi. Angithi sizoduduza. Ngifuna ukubona iy'khafu, ngibona amaduku, ngibona amaphepha baphethe ama-program. Bese siyayi-celebrate le nsizwa. Funa sihambe kanje, are you ready? Are you ready? Mase siya phezulu ngifuna ukuzwa umlilizelo. Let's go! Somebody scream! Pasa! Akangizwa abantu belilisa insizwa shiya makhwala. Pasa baleka! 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 Baleka kuningi! Yenze lento kanje. Uthi izandla zakho zozithuka. Ukuze babone labantu bazoduduza ngithi. Maziyane ziyane ziyane. One, two. Woza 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 woza. Banaka. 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 Ngibona energy ngalapha, ngibona energy, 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 energy. Banaka-ke. Hey, kuba seyihlangane emcimbini. Nale insizwa bezoqa phambili. Ayiyekeki lento, lento ayiyekeki. Ekunisa. Woza, uthi nomhlengi ungubani? Ozakwazi ungiyekise zonke intombi zami enginazo wangiyeka. Ake sisho sonke, akekho ongayazi le ngoma, akekho ongazi. Ungiyekise zonke. Yini lento yenza? Let's show some respect yokugcina izandla emoyeni. Bathi uthanda lunjani? Kubuhlungu uthando. Nase luphelile uthando. Nase luphelile uthando. Nase luphelile uthando. Asisho. Awukanti uthando lunjani? Kubuhlungu uthando. Nase luphelile uthando. Nase luphelile uthando. Nase luphelile uthando. Awuthi ngisho le phasi nkosana si-freestyle. Phutha mntaka mkhulu sosala sibaba. Ngithi phutha mntaka mkhulu sosala sincenga. Sosala sithatha lento. Sosala sibeka phezulu. Sicula sonke, sicula sonke. Awukathi uthando lunjani? Kubuhlungu uthando. Naseluphelile uthando. Iyophinda. Besizwe sabeNguni, ngibingelele umqondisi wohlelo, ngibingelele nabafundisi bami abasivulele kahle inkonzo, ngibingelele nomndeni wonke wase Bengunini eMachunwini nabo bonke abasihambele abakhona lapha. Ngifisa nje ukudlulisa izwi lenduduzo nami ngingomunye wabaseduzane nalomndeni, ngoba nami ngizalwa khona lapha esizweni salapha eMachunwini. Ngilikhansela lakhona la, futhi nginamanye amakhansela nawo enginawo lapha engihamba nawo, ngiwa-recognize nawo, engijabula ukuthi enze kahle ukuba eze nawo abe khona phakathi kwethu ukuze sikhale sonke, ngoba silimele sonke. Akulimele umndeni waseMachunwini kuphela, sonke silimele phela. Lezi insizwa. Kusukela kuSicebi nazo zonke ke lezi akahamba nazo, yithemba lethu singabantu baseMsinga, hhayi emaChunwini kuphela, kodwa ithemba lethu eMsinga lokubona ukuthi kukhona la siyakhona, siyahamba khona noma singahamba kancane kangakanani, kodwa kukhona la sizofika khona. Siphoxekile-ke uma sesithola izwi elithi sebedlulile emhlabeni, kodwa-ke phela siyakholwa futhi ukuthi uzosipha futhi uMdali abanye abazovala isikhala ukuze impilo iqhubeke iye phambili. Sinethemba, ngiyacela ukuthi nomndeni waseMachunwini ovelelwe yilolu dabakazi ngomfowethu uGupta ududuzeke, uthembe ukuthi lokho okwenzekileyo kuzovaleka nje, ngoba uNkulunkulu akehlulwa yilutho. Kuzobe kulunge, izinto ziye phambili, qhutshekwe nempilo iye phambili. Ngilapha ke ukumela uMsinga wonke onezizwe ezinhlanu, izizwe ezila engikhulumela phezu kwazo izinhlanu. Sonke sikhuluma ngezwe elilodwa ukuthi silimele ngethemba lethu ebesilethembile kanye nalaba kade sebenzisana nabo, njengayo uGupta lo nabanye. Besijabule sithi ayo abafana bakithi bayeza, bayaqhubeka, bazosifikisa nasifisa ukufika khona. Kodwa ke ubonile uNkulunkulu, siyethemba futhi ukuthi uzoduduza umndeni, sivaleke isikhala. Engikubekayo nje kunina bonke balapha eMsinga ukuthi nje asibambaneni, sibe munye, sibheke phambili, singabe sabheke emuva, singafiselani futhi okubi, sifiselane okuhle. Njengalokhu sila nje, sila ukuba sizoduduza ukuthi ayiye phambili, asingabheki emuva, ngoba ukufa kungumanqoba, kodwa noma kuthi kusinqobile, sisukume sibheke phambili ukuze siphumelele. Sithokoze kakhulu kinina nonke nikhona, kusukela kubefundisi bethu namaciko akithi amahle esiwathandayo nesiwalalelayo njalo uma esiculela kahle, na wonke umuntu nje okhona lapha. Sithi uma senihamba bakwethu, nisuka la nihambe nenkosi, nihambe kahle nize nifike emakhaya enu niphilile. Ngabe sekuthiwa hawu phela besiye eMsinga, hawu ke hawu phela, ngoba thina sibe sithatheke njengabantu baseMsinga ngathi nje na ufike eMsinga nje ngeke usabuya ke. Nizobuya nifike emakhaya, ayikho inkinga. Benifike endaweni enomoya oright, nizobuyela emakhaya niphile. Inkosi nibusise. KaMtungiyeke Gupta Langa wazalwa ngomhla ka-29 June ngo-1996, ezalwa uNkosikhona Langa noNtombi Ngaphi Chonco, wazalelwa endaweni yase Mangcatsheni. Waqala ukufunda amabanga aphansi esikoleni uLwazi Primary School, wabe eseqhubekela efunda Okuhle High School. Wathi eqeda isikole wabe esehlangana nenkosi yamaGcokama, lapho baqhumeka nayo kwaze kwafika isikhathi sokuba bahlukaniswe ukufa emhlabeni. Ushiye emhlabeni odadewabo ababili kanye nabafowabo abathathu. Kube seshiya izingane zakhe eziwu-8 kanye nengakazalwa. Washiya nabashana bakhe abahlanu kanye nabazukulu. Lala uphumule Mnguni, sohlala sikuthanda futhi sohlala sikukhumbula. Lala ngokuthula, ngilozi yami yasekukhanyeni. Lula isandla sami ungidonse ngisebumnyameni, ngoba namuhla bekumele ngibe nohambo, uhambo olubheke kubaba oluzongipholisa amanxeba maseliletha ukuthula enhliziyweni yami. Kodwa Nkosi, ngicela ukulithatha lolu hambo ngipheke umhlabathi, ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba. Izimo zomhlaba ziyagibelana, buhlungu bomelele enhliziyweni yami. Ngizwe ukukhuluma ngesibibithwane emadlebeni ami lithi mzimba kasithwalane, sekuseduze sifike kwelemana lapho izulu linithemba. Kodwa Nkosi, sisacela ukuphila, sicela ukulithatha lolu hambo sipheke umhlabathi, ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba. Sikhuluma kanjena nje sihlukudlube ekhasini, inhliziyo zethu zibe zopha igazi. Bebuza omama bethe kabani ingane ekhuluma usizi ngomlomo wayo. Ikhuluma amagama ahlabelayo alumelayo engathi kunezinhlabathi nje zamathuna. Zihlobo zami zegazi nezingaphatheki kabi. Ingaphakathi lami libonile kugcwele ihlule kunembeza wami. Inhliziyo yami iyophela ngaphakathi ngenxa zobuhlungu nosizi ebesibhekene nalo. Nanamuhla sisophelezela lensizwe besihamba nayo. Siyacela ukuthi lolu hambo azoluthatha engalithathi engaphansi komhlabathi kodwa elithathe engaphezu komhlabathi. Siyabonga kakhulu.